ukusebenza ngokwesikhathi. Angithi siyasebenza la. Mina khona. Linde siyasebenza. Konke sitholakele nje. Ayikho enye indlela efana nale. Ngizomane ngingamizi no particular order uma uzazi sikhona involumele ekhona la uhamba nalo ukhulume nabantu bakho 2 minutes bese sinikeza umholi wethu uSister Jacinta asiphe bese siyenza memorandum asizukumosha isikhathi. Ngicela ozizwa ukuthi ufisa ukuqala ojwayelene nomthandazo futhi ayinto abadala ukuthandaza. Actually sengiyabona phambi kwami ngicela nisondele futhi. Manifuna lo mkhandlu ngizokhuluma nabantu abazi igama uBrent Uthuko Ndebele uhlala eShombela eWard 14 mina ngimele ilakho ibattalion la kwaDumuza ngokwelakho bathi mina ngizoba mncane kakhulu ngoba ama-action engijwayele ukwenza kakhulu ukukhuluma into engazwani engicelayo isekuthenini lo mzabalazo esiwenzayo ungabe ngathi ukudlala sifisa ukwazi sifisa umasipala wethu ama-landlord anabantu laba abahlala abantu abadayisa idakamizwa bedile nabo Batshela amaZulu Amanda Phakama Jacinta phakama Mukabingelele ngokukhethekile igama Eshitini waGavenda aka Jobo Isuka kuMkhonto Wesizwe wa 28 wadi yoMkhonto Wesizwe MK Party Akuningi engizokusho namhlanje angikale ngokubonga uJessica ukuthi esifikele la kwaDukuza Baba,
Abantu abamnyama Sinkunto Abantu abamnyama Sinkunto Abantu abamnyama Sinokoko bethu Abantu abamnyama Sinokoko bethu Abantu abamnyama Machine, machine. Abantu abamnyama. Machine, machine. Abantu abamnyama. Lokoko bethu. Abantu abamnyama. Lokoko bethu. Abantu abamnyama. Tuma. Abantu abamnyama. Sema. Abantu abamnyama. Lento
It's not a movement of language. It's South African standing for South Africa. It is about time that as South Africans, we put our foot down. We cannot be abused in our own country. We cannot be trampled on in our own country. We cannot be subjected to the abuse that ANC is subjecting us to in this fight for our people. All of us, regardless of our race, color, creed. We are all South Africans. We need to stand united and we need to fight illegal immigration. Thank you. Now it's about time. I give movement Sister Cynthia, thank you so much. Razi, singakwazi ukuthi sithole abantu bokucongregate ngalendlela ekwenzeka ngayo. uNkulunkulu wasipha isizathu. Ngicela ukuthi simlalele, simlandele mhla ka-16 nangomhla ka-30 sishona khona. People shall govern. Amen. Sawonke bashaya izandla. Kumasipala ukuthi sicela bayilungise njengabahlali and lezi zinhlelo sithathe mina nasayithatha abantu laba abala eStenga abarepresentayo so ngeke sisho zonke ngoba ama-page out 13 lawo ey'funi ngashona ilanga sisho yonke into so ungacabanga mhlawumbe khona esikushilo ukusho okubalulekile ngiyakuthembisa khona yonke into la alright unika unzwakele Mandla awethu phansi ngobugebengu kwadukuza phansi phansi ngokudayiswa kwey'dakamizwa kwadukuza phansi forward with march and march forward ayiye phambili march and march ayiye phambili siyabonga mphathi wohlelo okuningi sekuchazela uSister J okukwi-memorandum ingakho ngizothi nje kaphu lapho kufanele sibeke khona Mayor njengo kwi-3 spheres of government you are the connection point i-memorandum okokuqala iza kuwena njengomele umkhandlu iphinde iye kwi-provincial government wena uzobona iphinde iye kwi-national government ngokwayo la iphinde futhi iye ku-SAPS amaphoyisa iphinde iye ku-Department of Social Development iphinde iye kwi-Department of Home Affairs through you i-signature yakho you are the connection point esifuna iy'mfundo zethu ngayo siyabonga beseshilo ukuthi i-memorandum yethu ibhalwe ngesingisi sozama ukuthi sithi kaphu ngesizulu sisihumushe le memorandum izokhombisa okukhulu ukumangala ngendlela sinobugebengu kuphathelene nabantu bokufika abafika ngokungemthetho ezweni laseNingizimu Afrika lokho okwenza kungabi khona umsebenzi kungabi khona siboshe ukumtshela ubaba umeya ukuthi iy'mfuno zethu sifuna ze-adresswe emva kwesikhathi esingakanani siye sithi 7 to 14 days
asazi yona babume ukuthi siphi isikhathi esingcono kuwena. 7 days uzokwazi ukuphendula. 14 days uzokwazi ukuphendula. Funa kubo wena uthi umeya uphethe amandla angasokoli. Babukeli bethu bakaDukuza TV, njengoba esishilo ke ukuthi sizoba nani ohlelweni luqala lizoliyophela. Sicabanga ukuthi ke njengoba nibona ukuthi ke khona nokutholakala okungaphakathi. Sibonga nje kakhulu abaphathi bethu ukuyibona aba-organizayo imarch okuyona Jacinta esimbolile. Mase salithola ngithuwa ukuthi ke sikhulume naye ngenxa yezimo ezithile. Kodwa ke nangu umfowethu okuyena kade handlisha i-memorandum umeya wakhona la eStenga ke sibonga ukuthi ke sesithola ithuba lokuthi ke sikhulume naye. Mhlawumbe kube khona nje imibuzo isimbuzayo noma mhlawumbe ke akudlulisela kubabukeli bethu bakaDukuza. Mfowethu ukhuluma noPhumla kaMhlongo from kaDukuza TV. Siyabonga nje bafowethu umsebenzi wenu omkhulu eniwenzayo nokuthi ke nikwazi ukuthi nikhulume nomeya nimnikeze into ezimfanele. Mhlawumbe nje mfowethu kokubonile nokwenzekile mhlawumbe nonakho ekhanda lakho kule ndawo yakaDukuza mhlawumbe mangwabeka nje ngamapishane mfowethu ngajabula kakhulu. Siyabonga nakubabukeli ekhaya. Okusihlaba umxhwele ukuthi umphakathi wakwaDukuza ukhombise abantu baseNingizimu Afrika ukuthi uyakwazi ukuyiphatha into yokuqala leyo, because abantu banakho ukuthi ama-march aphuma esandleni. Esikuthande kakhulu futhi ngize ngadlulisa emaphoyiseni ukuthi amaphoyisa abalungu omphakathi maye bakhombisa ama-crime hotspot la kunobugebengu khona bame nathi sibakhombise bangene kube wona amaphoyisa awenza umsebenzi. Kubalekile ukuthi sibabonge nabahlali nje bakwaDukuza ukuthi abayithatheli umthetho ngezandla, bakhombisa amaphoyisa bese kuba yiwona amaphoyisa enza umsebenzi. Sithi lokho sikuncoma kakhulu, ngathi nje wonke amamashi akhona eNingizimu Afrika angathatha isibonelo kwimarch yakwaDukuza nomphakathi. Siyabonga nje kakhulu wangiphuca emlonyeni ngoba iyona into ebethi ngisazofusa ukuyibuza kakhulu ukuthi ke njengoba kwazi ukuthi abantu abamnyama kakhulukazi kuba nenqushuqushu labahlangena khona emamashini, kodwa ngoba usuphendulile ukuthi imashini namhlanje ibe peaceful njengoba niyibiza nge-peaceful march. Bengicela nje mhlawumbe mfowethu umyalezo mhlawumbe ongawushiyela abahlali bakaDukuza. Sengizwile ukuthi khona babe yisibonelo kwabanye, mhlawumbe nje isibonelo ukuthi manje after umhla ka-30 June lo obekiwe yiphi mhlawumbe isinqumo okufanele besenze noma mhlawumbe indlela efanele beyiphathe ngayo, nanokuthi mhlawumbe nina mhla ka-30 June ikuphi enikulindele after sekuphile umhla ka-30 June kulabantu enithi mabahambe. Mfowethu kuyabonga. Elethu nje ikhwelo linye lithi mabahambe, and silisho lelo khwelo kuhulumeni. Umuntu esidila naye as a march uhulumeni, asidili ne-foreigner, sidila nohulumeni ngoba uhulumeni uyena okufanele alide yonke le ndlela. Okungijabulise kakhulu ukubona abantu abasha kwaDukuza kuyibona abaphethe imarch nje bephethwe abantu abasha. Siyakuthanda lokho ukuthi abantu abasha basukumele izwe labo. Siphinde futhi khona amanye amamashi abantu abasha ukuthi badla uphuzo oludakwayo. KwaDukuza sikubonanga lokho. Ngiyabonga nje kakhulu mfowethu, ngibonge nje isikhathi sakho nemsebenzi wenu eniwenzayo. uNkulunkulu anibusise, nihambe nomusa, niqhubeke njalo nonikwenzayo, nenze sure ukuthi bayanilalela bengaphihlizi izitolo ngoba konke ngicabanga ukuthi kwenzekile nje obusho kwenzeke nathi ngendlela esingayifakaza siwaDukuza TV ukuthi konke kuhambe kahle. Nami mangifike ePitoli sengizobatshela ukuthi abangene ku YouTube bapresse subscribe kwaDukuza TV. Mfowethu siyabonga. Sazi sibindini sibonaphi sibone mina nathi mina ngisibona ngazi nami. Mina ngibona ngathi ngenza nje into wonke umuntu obangayenza nje, angiboni ukuthi it's no but thina anything out of this world ngoba phela uma umzali ubona inkinga
umuntu nje onozwelo uyayibona nje inkinga ikhona bese ufuna ukuyilungisa. I think kwakuyilokho because nami ngangayitshela ukuthi lento izoba nkulu kangaka yabo. I think sengiyathuka nami manje mase seniyazi nonke niyazi yabo. Yes, overwhelming, but it's good because I think into emnandi ngayo ukuthi iyaqhuzela ama South Africans ukuthi athande izwe labo. Yes, ngoba ngimzwile nje nomfowethu lapha ememezela ukuthi #protectJacinta. So siyazi ukuthi kakhulukazi ezweni leSouth Africa once kwathi into ethile especially thina noma nina ebantu elimnyama niyakwazi unisupporta kakhulukazi isizwe ekuyisona ngathi isikhulu ekuyisizwe samaZulu ekuyinto enhle kakhulu esifisa ukuthi nezinye izizwe ezibukele ezweni senu samaZulu ekuyisona sizwe esaziwayo ukuthi nakusekudaleni ebandulo masibuka isona sizwe esinamandla nesistrong nesikwazi ukwenza izinto zenzeke. Mina ngokubuka noma ngokuzwa nje kwethu siyama South African, you are an angel from God. uNkulunkulu kunikezile amandla kuba sibaningi siyakwenza, abaningi bakuzamile bakwenza but they didn't succeed, but okwakho ukwenzile kwenzeka. So ngiyabonga nje Ntokwazi, and okumnandi kakhulu, you are still young and you are still growing. Mina